Sawubona mbukeli ekhaya, igama lami nguPhakamani kwaKhumalo. Sikubingele leso kwamukele khona lapha Amanga News, lapho sikutshela khona amanga ngokukhulu ukuziqhenya. Indoda ehlala ehostela engasebenzi ithe iyaphalaza namhlanje ekuseni, kwabuzakala kwathiwa uphalaza nje uzodlani njengoba ungasebenzi. Le ndoda iphawulile yathi kunzima ukuhlala ehostela uma ungasebenzi ngoba waqala wafuna ukuphalaza, kuthiwa uphalaza uzodlani, awusakhoni ngisho nokukhipha inyongo. uKhanya Imbawu ongudadewabo kaLasizwe, leli gama elithi Khanya Imbawu walithola ngoba ehot eshisa. Kuthiwa lo Mbawu lona uyaqhubeka Khanyi Mbawula ngoba sazi ukuthi imbawula iyashisa, khanyisile Mbawula ngoba naye uhot. Babukeli, lezi ndaba zingamanga uma kuyikuthi uyazikholwa, fuseki.